Iyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uNyazi lwezulu phakade amen. Akumile ukuchitheka kwegazi kwaZulu, sekuze kwachithwa nalo igazi lamabhunu. Asazi uDingane uzokwenze njani njengoba esethinte izibonkolo nezimivi. UMkabayi ongumsunguli wayo yonke lento asisakuzwa ukuphawula kwakhe. Ngoba phela uMkabayi wayethena udinwa uShaka ngoba ebulala, kodwa manje sesithola uDingane ebulala kakhulu kunakuqala. Kodwa hleze uMkabayi lona uthuliswe nawuvalo nokubuka ukubulala kukaDingane ukuthi uma engaphikisa izinqumo zakhe naye hleze adliwe ngamaqha. Isilo lesi uDingane sasingakutholi ukuphumula ngenxa yokwesabela impilo yaso. Futhi-ke manje sesiphinde sadala nesinye isitha esiyibhunu. Kuyilapho okwasunguleka khona impi yaseNcome eBlood River. Kuyilapho okwakumele isilo sasemgungundlovu Dingane siyobhekana nawo amabhunu lawa ensimini. Ngempela zaqhubeka izimpi phakathi kaDingane namabhunu. Zikhona ezinye izimpi ezaba khona ngaphandle kweyaseNcome, kodwa uZulu wayigwaza ibhece. Phela uDingane wayengalindele ukuthi kanti amabhunu asasele, kanti kwakunenqwaba yamabhunu ayesasele kwaNobamba. Impi yabe isithutha-ke njalo yamabhunu yahamba ngey'nqola zawo yafike yama eNcome. Benza isibaya khona lapho eNcome, begade ngomfula ukuthi uZulu uyothi mayiwela lapha emfuleni uyokwehluleka. Ngemumva kwabo kwakunentaba intibane okuyiyona ababeyiflathele bazi ukuthi ngeke bekwazi abakwaZulu ukudlula kuleyo ntaba. Kodwa uZulu weza usuka eMsunduze ongaseMaritzburg. Kwase uZulu enza ayedume ngazo eziyinhlelo zasempini, zezimpondo, zenkomo nesifuba. Kwakuphume ingxenye zempi ezintathu. Ingxenye ezimpondo yaphuma uhlangothi lwayo nolunye uphondo laphuma uhlangothi lwayo. Bayozungeza ngemumva kwalezi nqola. Kwase kuthi isifuba sona seza ngaphambili. Lapho bafike bawazungeza khona amabhunu bawabulala phakathi nezinqola. Kwakuwo uDisemba 16 lona uyiholide namhlanje, kwaku-1838 unyaka. Amabhunu lawa ayesebhadini ngoba futhi ayemancane, kanti uZulu wawumningi. Lolu suku amabhunu kuthiwa ayelifungele elithandazele kuNkulunkulu wawo. Ethembise uNkulunkulu wawo ukuthi ayokwakha nesonto uma nje engadedela uZulu ezandleni zawo amabhunu. Kodwa uNkulunkulu kaZulu wangaleso sikhathi wayeqine kakhulu, engamlahlile uZulu. uNkulunkulu wamabhunu akazange aphendule ngoba wayengekho. Aphinde ehluleka futhi amabhunu. Ayikho neyodwa impi eyake yanqotshwa iwona amabhunu ebhekene noZulu. Okunye okwabacindezela ngalo uNkulunkulu wabo owayengekho kwavele kwana nezulu. Lokho okwakwenza ukuthi izibhamu zawo amabhunu zingasebenzi kahle ngoba kwakusasetshenziswa igunpowder, yayimanzi swake. Wawalahla kanjalo uNkulunkulu wamabhunu ongekho. Enqobeni kwakhe uDingane lapho eqeda ukuhlafuna amabhunu, wabe eseqhubeka futhi nayo eminye imisebenzi yakhe ukuthi makukhona amsolayo ebese eyambulala. Wathi mayesekholwa ukuthi useqedile impela, kukhona abamqaphelisa ngomfowabo onguMpande ukuthi uMpande lona uyingozi kuye. Phela abanye base bembiza ngenkosi enkulu uMpande lona. Sibala khona noManyosi owadikila
ukuhlala esigodlweni sasemgungundlovu ngoba inhliziyo yakhe uManyosi yayithanda kakhulu uShaka. Maningi amanye amabutho amshiya uDingane, ambiza ngegwala, athi ngeke sina sibuswe inkosi eyigwala. Kodwa ababa nebhadi lapho baya kwaGoqanyawo ababekhipha lawo mazwi. Kodwa uManyosi lona kadlekezela wasemambatheni wayenenhlahla. uManyosi phela wawusomahlaya walo ilembe leli, kuthiwa wayidlisela kakhulu ngakho ukuthi uma kufike izivakashi ehlatshelwe imbuzi enkulu umganga, ebese eqala ngokuphuza isobho layo aliqede bese edla amanqina nenhloko nezangaphakathi. Lokhu ekwenza elokhu engamile ngamahlaya akhe. Abantu babekubukela lesi simanga esenziwa uManyosi. Ethe eqeda lapho ebengenela imbuzi lena eyidle kancane kancane ize iphele. uManyosi lona kwakuyinsizwa eyayisukile emzimbeni. Kodwa ngokuthi sekubusa uDingane, uManyosi wahamba. Wathi mayesehamba uDingane lona wasonga ukuthi siyobohla Manyosi. Ethi ngalokho, njengoba uShaka wayemhlabela izimbuzi ewusomahlaya, naye uDingane waqhubeka nokumhlabela izimbuzi uManyosi lona eyinsizwa esukile impela. Wabe sethi uDingane siyobohla Manyosi ngoba umfowethu lo oya kuyena oWumpande ngeke asakuhlabela imbuzi njengami. Phela uManyosi kuthiwa wayeyiqhawe elikhulu ezimpini zelembe. Kuthiwa uManyosi indlela ayenamandla ngayo nendlela ayemkhulu ngayo, wayethi noma ekushaye ngehawu uphelele khona lapho. Kuthiwa wayigadla ngesokunxele ngehawu bese ngapha kwesokudla afake umkhonto komunye ngapha, bewe kanye kanye bonke labo bantu. Kuthiwa izizwe uma zibhekene seziqhoshelana ngokuthi ubani iqhawe eninalo enilethembile empini yenu, kuthiwa kwakhishwa yena uManyosi lona. Uma kukhishwa ibutho ngale noma kukhishwe iy'nsizwa ezine, wayey'shaya zonke lezo nsizwa wayey'thatha azibeke zibe inyanda. Wahamba kanjalo-ke uManyosi, wahamba wayokhonza kuyisilo Umpande. Lokho okwenza ukuthi uDingane asibuke ngamanye amehlo lesi silo esiwumpande. Waqala wafikelwa uvalo, wasebona ukuthi kumele adale icebo lokuthi asisuse, asigudluze lesi silo esiwumpande, ngoba usesibonile ukuthi sonke lesi sikhathi besilele phansi nje sizenza isilima kanti sihlakaniphile. Wathula wasecabanga iqhinga lokuthi uzokwenza kanjani lokhu. Wacabanga iqhinga lokuthi amuphe izinkomo, ethi ngiyakupha mfowethu dlana nazi izinkomo, ngoba wayenethemba lokuthi uMpande uma esethole lezi zinkomo ngosiko lakwaZulu ubuye uzobonga enkosini uma inkosi ukhona ekunikeze khona. Icebo lakhe-ke uDingane lalilele lapho ukuthi uzothi angafika ezobonga izinkomo ebese emjuqa ngalo lelo langa. Nangempela zaqoqwa izinkomo ezazizothunyelwa kuye uMpande ukuba ayophiwa zona edle njengondabezitha. Laphuma ibutho selihambise izinkomo kuye uMpande. Wajabula uMpande kodwa enakho ukwexwaya ukuthi endoda mayisinginikeza izinkomo ngiyasola ukuthi ngabe khona ukushaya amanzi. Mhlambe siwabonile amacebo ami, kodwa amabutho lawa ayengathokozile ngalento eyenzeka. Amanye ukuthi nje ayesaba nje phela ukukhuluma. Waqhubeka kanjalo-ke umlilo owawubaswe uye uMkabayi, umlilo wequbula. Izothamela ngokuzala iyaqhubeka indaba, liyaguga igumkedlela. uMakhulusikophu ngenzani, imali yami igcwele isikhwama, umzukulu wamafutha omkhovu. Nkosi nibusise nikuzwile.